ushaya ipenalty yokuqala Abaqulusi tisibonela ngoba bayishayile eyokuqala abaSulundi asibonela mfana ke umahlobo ukuthi uzoyikora nasibona amahlobo sine yabona ke u8 ke wagqokwa uNcubo Malibongwe asimazi ke manje lo segqoka u8 ukuthi ubani asibonela ukuthi ubani lo shaya penalty yesibili yaSulundi Simonyo ke lo ushaya ipenalty yesibili yaSulundi Simonyo kanti oqala bekumthetho oyishayile esibheke manje la ukuthi uSimonyo wenze njani ke manje yena ay beningcono le bhale ngapha leli asibona ke manje la uSimonyo ukuthi uMonyo uzawenze njani Simonyo ushaya phakathi ke lapha uSimonyo kanti uNtombela wabaqulusi naye uyishayile ipenalty ke yokuqala tisibone ke manje kuya ayikho indlela kuya lapha uJiyane ke uyoshaya ipenalty yesibili yabaqulusi akusizi bafethu ukhona ozogeja vele lapho akusisangoma ngibhuli kodwa ukhona ozogeja lokho ke kuyingxenye yomdlalo ungaphatheka mawugejile kodwa ukhona ozogeja futhi sengase ngimkhombe Namapha umfoka Jiyane ukuthi uzokwenza kanjani uyena ushaya ipenalty yesibili yabaqulusi asibona lapha Jiyane phakathi uJiyane bakhumbula uMasondo shaya lapha uthando lwethu bani Masondo asifundo fana akusuke siyazi bona sikolo sibanika nami ngasibhala ayiwena asibone ke lapha uthando lwethu ukuthi uwenze njani lapha uthando lwethu umfana omdala wenzeka phakathi kodwa khona ozogeja shame Kuphela kwabaqulusi ke nobaqulusi nabe lokubaba noma ungathini ukhona ozogeja futhi ukugeja kuyona iqala kuya ke manje lapha ke insizwa ende unyandeni kuvamisile ukuthi umuntu mayidlale kahle umdlalo kupenalty ubhasoko kodwa ke siphethe Nangela for unyandeni uyoshaya ipenalty is Chatu yeqembu labaqulusi Ulundi sewashayile amathathu asibone ke manje la unyandeni omkhulu ukuthi wenze njani Nangela unyandeni indele nyuma asibone la ukuthi uzokwenza njalo umfoka Nyandeni ipenalty yesithathu kwathashaya ngeke phakathi Nyandeni ithi sibonela le ndoda ukuthi ubani lo oyoshaya ipenalty iyoshaya manje ipenalty nguPhilani Zondo udlale kahle ke uZondo uzoshaya ipenalty number 4 uyena uthola phana uPhilani Zondo afuneka lapha umfoka Mthiyane uyena oshaya
penalty yesine eshaywe ngiyena la uZondo sibonela kuyabani hayi akusizi ukwesaba bebathi into yinjuva into esethusa kakhulu uZondo sevele washaya waqhasha inhlansi lapha emanethini. Yebo oyoshaka manje ipenalty umncwango umncwango ngiyena la oyoshaka manje ipenalty number 4 Abaqulusi asibona ke la umncwango ukuthi uyaphumelela nange manje uyibekile lapha ipenalty yoshaka manje lapha ke umncwango hayi bayabulawa labo goalkeeper bazibenzeni baze banebhadi bayashaya impela labo goalkeeper lamadoda ikhona kufanele kuye manje uyoshaya ipenalty yokugcina kama penalty oqala amahlanu ngoba kushaya amahlanu nangabe kuzilingana bese ngena ke wafa sudden death itisibonela ukuthi wenze njani ukuthembelani umbatha wenze njani manje Kukhanya amafoni manje baletha umdlalo njani Abaqulusi baletha umdlalo ijabule ubonele manje uthembelani umbatha ukuthi thembelani ngoba wazi belishawe kanjani abaqedile ke manje kula ma-penalty okuqala amahlanu abasolundi uma engageja badliwe Abaqulusi uma nje lo engageja akuphelile lawini lutho athi sibonela hayi bashaya kukhanya ama-light amafoni zonke manje i-stadium sonke kukhanya amafoni nokuyinto enhle ke loyo iyabona ke manje uqala ke i-sudden death wageja wakora udliwe kahleni Abaqulusi manene sibili sekuthini right sithile ke izinto ugoalkeeper na ushayela umunye owasolundi ugejile imba yini kodwa uqimba yini Siyacela abaphuma abantu kule. Please asimthethele ke bakhe. hayi akesibone ke sizwe referee ukuthi akesime akekeskipa babeka phakathi kushuthi ke salingana ke manje biyona uShlange angazi ukuthi fulani touchline nam lapho ukanyiso uShlange yena oshaya ipenalty yesibili wafa asibone ke la ukuthi kwenzeka kanjani nam lapha ukanyiso babeka phakathi lapha ukanyiso usiguda usiza akekho ongekakhahlele uma engayigeja usiguda Ulundi lawina njalo asibonekela usiguda
Abaqulusi. Yebo, mayengageja. Kuphelile. Uzogeja, uyotsho uzogeja. Ngathi khona ukukhuluma lapho Zulu. Awukuthi useluleka, hayi ukhululeka. Wageja, badiwa Abaqulusi. Uzogeja. Bangageja. Asibone useluleka.